Nginibingelele ngiphinde nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Mawuthi uyafilela ikhasi ngicela wenze okufanelekile ucofoze usubscribe uphinde futhi ucomment. Njengamanje ekuseni niphathele izindaba ezihamba phambili ezithinta inyanga uDr. Kehlelezi. uDr. Kehlelezi uthi usabaningi laphana einkundleni zokuxhumana ngesikhathi ekhipha isithwalo sakhe okuyisigubhu. Kuzokhumbuleka ukuthi uKehlelezi udume ngokuthi uyinyanga ethwalisa ngesigubhu okuyisigubhu esikhanda imali. uKehlelezi-ke ukhiphe-ke iposta la eveza khona ukuthi uyathwalisa uma ufuna isigubhu muthinte ey'nomborweni zakhe uma useThekwini noma useGoli. Ngaleyo ukhuluma kakhulu nakhu la uKehlelezi akhiphe khona iposti eveza ukuthi yena uyathwalisa uma ufuna ukuthwala nansi into yokuphila uma ukuthi usugathele ukuhlupheka. uKehlelezi-ke uthi lento lena ayinabungozi kuyaphileka nayo akekho nje ofayo. Nansi imigomo nemibandela yakhona la uyivezile nakho nje ngoba nawe uyibonela. Ukuthi-ke uyafilela ikhasi ngicela ucofoze usubscribe uphinde ucommente ngizwe ukuthi kuthini uPaul wakho ngalezi ndaba ezithinta ukuthwala nokuthi kuyaphileka nalezi gubhu asinabo ubungozi.